kumsakaza kuthanda kakhulu i-Vibe 94.7 the first choice yomphakathi. Uzwa ngempela i-giant of the prophetic uDr Fred Mdletshe uthi yana imfihlakalo kumsakaza kuthanda kakhulu i-Vibe 94.7. Igama lami nguDr Slindoma sawubona. Sindawo ngempela namhlanje kubumbana ihora lesithupha. Isikhathi sakho sikomiti imzuzu mayibe 13 lelibumbana ihora lesine namhlanje kuseni. Which is 30 minutes after the hour of 4. Umhla ka4 kuMeyi kuyisonto ekseni entatha nje. Asibona kakhulu ukuthi isikhathi somsakazo wakho number 1 khona la eKZN. This is Vibe 94.7. It is the first choice yomphakathi. Le show uyizwa njalo ngama Sundays between 4 and 6. Igama lami nguDr Slindoma dwe. Asibona kakhulu kusukela ngehora ke lokuqala kuze kube manje bekhona phela Miss Mandy Burr uCecilia wahlala mnandi kakhulu namhlanje ngendlela isimangalisa wahlala nje kamnandi weza ukuthi cha impela ke i-morning breeze igijima kanje namhlanje entatha nje kulinga kakhulu siphathele khona namhlanje khona la Vibe 94.7 ngoba zingabe zi 20 past 4 siya nomkanjani nge-prophetic wave ifisha ke namandla kakhulu lekhuluma ngendlela ka prophecy esiza abantu abaningi ngendlela isimangaliso mangabe zi 20 past 4 sikhuluma leyo ndaba. Then ungakhona ukuthi mangabe zi 20-5 sokhuluma ngesihloko sethu sinamandla kakhulu ke namhlanje ngoba sibheka i-relationship before umshado kuye sibheka ufuna phakathi emshadweni ukuthi yini ebaluleke kakhulu. Namhlanje sikhuluma nge-trust kanye ne-communication ukona sikhuluma ngakho namhlanje around about 20-5. Then ngafika lokho khona ke uPastor MP Mpofana ukena phela sikhuluma naye namhlanje athi kaphela kusinikeza ulwazi siqhubelele kabanzi kolwazi ngokubaluleka kwayo ngempela i-communication amsela nayo ngempela ke ukwethembana isakhulazi ku-relationship. Charity 6 ukhala kusiphabiya sinavigator ezulu. Asinikeza the word of inspiration. This is Vibe 94.7. It is the first choice of Pagati. A very good morning to you.